ukukhuluma. Power. Wathi abantu besilisa abafuna ukukhuluma. Banezinto eziningi abantu besilisa bangakwazi kodwa ukuyikhuluma abafuna ukukhuluma. Wathi enye into ephatha kabi abantu besilisa ukuthi uyasaba umuntu wesilisa ukukhuluma. Kanti uzokhuluma kumuntu ozomenza isilimo, uzokhuluma kumuntu ozobukisa ngayo, uzokhuluma kumuntu ozothatha izinto zakhe ayinekelise, uzokhuluma kumuntu ozothatha lento ahleze emkhumbuza yona. Yabona? So most of abantu besilisa abafuna ukukhuluma. Wathi ucela ukuthi ebe ne-session ethi madoda asikhulumeni. Kuyinyanga yabantu besilisa. UJuly abantu besilisa siya encourage abakhuluma. Musukuhlala nezilonda, musukuhlala nezinkinga, musukuhlala nezinto engasizakala engasolvakala kalula. Khuluma. Abantu besilisa abafuna ukukhuluma. Power deep bra. Abakhuluma abantu besilisa abakhuluma. Yabona mfethu isosha mfethu likhothame nje bekade ngisondelene naye kakhulu yabo lonto le. Ukhothame mfethu ngingasho ukuthi iyona lenkinga ukukhuluma ngayo kukhuluma. Yes, abakhuluma. Abakhulume bafethu asinqobeni i-depression. Akesikhulume mfethu ngenkinga zethu. Ake sibe nama session. Akukube khona abantu abathatha icontrol mfethu. Ake sihlangane nisibindi eyodwa. Ake sivumelaneni ukuthi yazi nasimithini nje. Ake sikhuluma, ake sisizane. Ayiseke ukuhlekana ngoba enye into ilento ukuthi ngifuna ukubona ukuthi mina ngingangcono kanjani noThepho. Ngifuna ukuprove ipoint ukuthi mina nginoThepho ngcono. Ngifuna ukuprove ipoint ukuthi may achieve lokhu nami ngizokwenza. Yabo? If ukuthi you cannot afford it, you cannot afford it. If ukuthi ngaleso sikhathi awukho financial free, awukho financial okay, shona vuma, khuluma. Abantu abafuna ukukhuluma, insizwa zikhuluma, amadoda abakhuluma. Lento okuwayisho ubhuti wathi iqala emumva, iqala kobaba komkhulu. Bengafuni ukukhuluma athi umuntu hayi ahlale eGoli athi uhleli khona eGoli. Kanti eGoli akasebenzi. Qamba manga athi uyasebenza. So usehleli iminyaka eGoli akasebenzi uhleli nje hostel. Hey khulumani ngamadoda abakhuluma abantu besilisa. Hayi ngizobhala inkondlo mfethu Siphala DJ. Abake bekhuluma abantu besilisa. Siphala DJ abakhuluma abantu besilisa. Abakhuluma abantu. Sithi abakhuluma kwinyanga yabo abakhuluma. Exactly inyanga yabo. Mfethu siyabonga kakhulu mfethu sibonge nesikhathi. Kusempuni mhlawumbe ufuna ukuza kwiMbokodo FM, ufuna ukuzohaya uzoveza ubuciko bakho nawe. Uyathola imbongi yamahlubi ku Facebook nguThepho wakaNcube, Thepho Ncube ku Facebook, ku Twitter na ku Instagram uThepho_Ncube, uThepho_Ncube. Noma ukhithime ku Facebook page yethu